Lento engizoyisho la ngifuna ingene emakhanda enu nonke ukuthi yimina ophethe kule shop le. Awukafaki false namanje. Bondo sibamba beqasha nje yini yona le? Njengoba sengishilo ukuthi yimi ophethe la. Khale sami isiginci nina nenzani niya? Siyadansa. Very good. Nangizwani ke nabantu abatshontshayo. Mangike ngathola ukuthi khona otshontshile phakathi kwenu. Oh, kuba kuzocula le ngoma yesuthu. Konje ithini le ngoma yesuthu Jack? Ke na le modisa boss. Ke na le modisa. Right. Sibuyele emsebenzini. Baba Gagashi. Ah, ndodana. Ophundosi. Akasho kimi ukuthi uzofika emva kwesikhathi. Angitsheli Baba Gagashi. Uyakuhlonipha kodwa lo xamu. Akangitshenanga ukuthi uzofika emva kwesikhathi. Ngalokho ke cha, angiboni ukuthi ngabe uyakwenza lokho. Okay. Cha, angiboni ukuthi ngabe uyakwenza lokho. Okay. Ngakhathazeki Baba Gagashi ngizomsolva. Kusasa ekuseni 6:30 bebekubiza ngenkosi. Ah, kulungile ndodana. Okay baba. Yo. Hayi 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 mthakatha. Ngiyakwesaba ukudlodlobola kwakho kwezomnotho yazi kungalindele umuntu kanje. Hawu. Ingani kwakuyisifiso sami ngisemncane nje leso. Hello. Yebo sawubona Bheka. Oh, Thoko. Zihamba kanjani izinto namhlanje? Ngisasekhaya Bheka, ngifona nje ngifuna ukuqonda ukuthi ngabe i-diary yakho ihleleke kanjani. Ah, yonke into is still under control. Kwakho nje kufanele ukuthi uye enkantolo. Hey, ngamema abantu abaningi emshadweni wami. Kodwa manje kule divorce sengisele ngedwa. Bekufanele kube njalo. Anyway, good luck. Ngiyabonga Bheka. Ngizoyidinga. Bye bye. Goodbye. Thephi dad, usabuza wena. Phela mina umyeni wami inkinsela mkani isiqumama phela. Isiqumama. Ungakusho yona ithathe phi dad? Usabuza wena. Phela mina umyeni wami inkinsela mkani isiqumama phela. Isiqumama. Ungangihlekisi wena bo. Phela ngazi kahle la uGagashe esebenza khona. Udaka boy phela lo. Usana dala dade. Ah, mina wami umyeni wayephuma nje. Faka isudi maye emsebenzini. Bheka. Abophe nothayi. Hayi Losilina, wenza njani wena? Phela mina wami umyeni soloko ehlezi lapha kulesi sidina somsebenzi. OGagashe bona bethuthuka nje. Awu Nkosi yami. Habi. Awuthi ayiboni mina imeyime kanje. Ayilingana ngithi. Hey, nabantu ke kunjalo ke. Cha, ngivumelana nawe. Kodwa uyalibona ihlazo elingaka elenziwa uthokozile. Lengane kaMamkhize ihlazo nina kangaka. Ihlazo lini ke manje selidalwa yile ngane? Hayibo. Uyambona umfana lo? Lo wakamthimkhulu lo phela wayeyithwalile intombazane. Hayibo. Hayibo ubothi uyantela wena ngesinye isikhathi uyazi. Angiteli mina. Uthokozile ihlonipha kangaka kodwa. Ngineqiniso indaba ngiyazi kahle yonke. Bayathandana baqomene. Awu nathi tekisi. Ngihlulile. Hamba kancane. Phansi ngempilo yakho futhi manje. Sipho, akulula nje ngikucabanga. Yazi, sasithandana kabi noThoko ngaphambi kokuba ngishade. Unenhlanhla ngale thuba le divorce. Ikhona uzokwazi uqala phansi ngempilo yakho futhi manje. Sipho, akulula nje ngikucabanga. Yazi, sasithandana kabi noThoko ngaphambi kokuba ngishade. Angazi yini lengene phakathi kwethu kwase kuba nale nkinga kaMazi. Iba indoda bafo. Qina isibindi. Ukuthula amadoda kuyabikwa. Mhlawumbe kuba ngcono emva kwedivorce. Kodwa nje mina hayi sengiphelele umdlandla wokuphila. Kahle bafo. Uthe ungakuphathi neze ukufa. Seyaphi isibindi kuwena? Uqondeni? Qonda ukuthi ngilalele wena ngithi. Cha, akunjalo. Kimina akekho neze umngane ofana nawe. Ukuma kwabangani ukusizana ngithi. Manje kwenze njani? Suthuleleni. Usazimisele ukungiphelezela ekhotha. Kanti akudingi imibuzo. Ngizocela ungisanele lapha ngezansi mnumzane uNdosi. Uzangifakela mina.